Jonas wabiza ubiza lafu Jonas Akhange ubize nalinye. bana baberekago abangana mona Jonas what the fuck Akana mo. abhlala wafanele amanyathelo ami Hallo. Iye ngiyabona. Yawathenjiswa thina amanyathelo bazinyathelo lodwa umzumbethe ibhudza nalinye leli Yawathenjiswa. Ubani ungatshethi inyathelo? akenza lapha bachaphakelwa sanjalo Ayi wathoma. ngathi bafuna ukuphakela Maveni uyathoma. thina ngikala Alela ke. dali yebhamu le Ngiyakwiswa. Iye. Nyathelwa nalinye. ngikala Baba bafazi bazoba babili. Zoba babili mina. Ngiyakutshela. noba uyikhuluma noma le Uma ukhulumi. noba uyikhuluma noma Vele. Uma ukhulumi. ngoba yazi uga Hey, ungazongisilinga la. Ngizobona ngithini? Bezonginyenyisa. uzophuma esidumbu ungadoma utiphathela umfazi ngwakho loya lapho ububuku Ngesakabani isidumbese? uyilise Sakabani. zokufa Zoba sidumbu mina. zokufa Angazokufa. ngingakudona lana ngokuya Angifi. Angazokufa amaveni. Kade ngibabetha abantu. Angazokusilingwa yinto lapha. Uma ukhulumile uqedile uma. Fazi uzoba ngwami. Ayigijimi into le. Wenzani maveni? Wenzani? Wenzani? Khuluma. Wenzani? Khuluma. Okay. Khuluma. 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 Khuluma.